Basesulwini ithi ngoma kaShembe simenyiwe thina sonke simenywe inkosi yesabatha ukuba size sisindiswe ngalo leli sabatha. Amen. Ngakho angixolisa kakhulu Mshumayeli ungavami kodwa ngahlawula uyophuka. Umthetho wesonto uyiwona umusa nje kukunhlonipho lokho akakwenza Mshumayeli. Umuntu mayefika late usuke sefike late. Ngifisa ke ukuthi ningakubuki lokho kwenziwe yini kwafike late. Lidemoniswe nisuka kulo ngoba ithi incwadi nxa ungumfundisi boyifundisa wena ukuze abantu babonele kuwe. Kodwa lokhu unakubuki ke nina ngoba noya odongeni nibuka mina hleze uShembe engikhumbule mina. Silapha ke bantwana abahle basezulwini size kuShembe sizofuna uShembe. Size lapha abaningi bethu abaphilile emoyeni, abaningi abaphilile enyameni. Ongafanele ke manaza lethu kuba nxa ngisukuma kule ndawo ebese ngigibela kini ngorong.
ngoba uma ngizogibela kini vele abaningi bese befile emphefumulweni. Uma sengizogibela kini ngiyaqedeka mina. Kanti mina ngimisela ukuba ngiphilise. Kodwa ke amaNazaretha namhlanje awasakhokheleki imshumayelo. Futhi wayesekuhlala nawo ubuka ukhuluma ngomthetho umuntu wasuka ukuthi usuhleli phela. Kuyebe ngcono nje mekusuka mina le ngoba ngiyisukela kude. Ingakho ngithi uma ngibona umuntu emi kabi ufuna kubaleke mina ngoba mina ngibuye ngiguqa phambi kwale ndawo ebese ngikhuluma ngalesi zinto uma ngibonile angisezokwazi ukukhuluma lento ngoba usezothi ngishumayela ngaye. Ikhona ke lonto eManazaretheni yabona uma abantu bengesifweni umuntu uthi mesuka umusu ukuthi lo muntu umithi nalowo awuhlola umsebenzi wakhe. Ithi ngokuba uyokuba nokubonga ngokwakhe akuyokuba ngokomunye. Uyazi ukuthi uma kona umshumayeli ulibala umshumayeli uzolahlekelwa isikhathi sokuba ukhulume noNkulunkulu lobhekene nomshumayeli ukuthi wenza into engasile kanti wena usanga kumshumayeli wesa kushaya. Kufana nalento ekhona namhlanje khona amazwi akashiwo umfako lomthathango wakhohlana namhlanje lokhu ethi ungabe uvama ukukhwezela uhamba ukhwezela amabhodwe emsi yabantu ngoba lizoshela lapha emuva. Into esilimaza zakho manje ukukholweni sesisebenza ukwelusana ukuthi ubani wenzani ngasiphi isikhathi ubani uphumaphi ngasiphi isikhathi ebese ukhohlwa nokuthandaza ukuthi shembe lo mthwalo enguthwele ngikhumbule nami. Kodwa uma ngizolibala kunaka indaba zabantu kuzongisiza phi lokho? Namhlanje into ekhona phakathi kwethu usithwele inzondo. Siyasondana nje into emnyama. Uyabona uma angazi mina mhlawumbe ninganakho lapha ehoza. Uyabona manje isifo esihlasela ngizosheshisa nje ngoba umshumayeli bembikela ukuthi unabaya kude ufuna becatshangela. Uyabona khona isifo esikhona manje onke amathempeli kule sangane ezihlele emuva lapha uma sekudliwa kuhlala abangconywana lapha. Uyabona lapha esangweni leliya kuhlala kuya ngokuya kose kuthi lapho kuhlala abathwele kanzima ngempela. Laba abathwele kanzima umuntu umebiza uvuka nathi noma efuna ulwesine abantu abaphumi ngokuningi ngoba bakufaka esikalini sizofika sidleni sizofika singene kuphi. Kanti ninafuna ningakunaki konke lokho nina niphethe ushambe hleze ngoba niyalapha hleze wena ngoba ufokisa nje ushambe ngakunike isixazululo sayinkinga zalo yamusa. Ebese uyahlala uhlalela ukuthi awuzukudla ngoba siphile lokudla manje. Ufana nasemngcwabeni abantu emngcwabeni manje sengizwe ihlazo umshumayeli emngcwabeni umuntu ingane ingene ne6 pack yakho ethi umntana mekhokhi bingekho sibe ngesingaka nje sithatha asibe sabuka nomusi lo sizeke ukuthi laba bantu bandloboni umuntu ubuza izindlu zimbili kulo musi abuza ikhokhi iphumephi ikhokhi namandla kulanje isidumbe emakhazeni aphumephi yini singayibuzi lokho kuqala.
Pokelewa ingcwele thina nje bese sihambe siye emhlanganweni sisakhe lapha eNtambanana mina ngihambe ngemhlanganweni ngingenayo into engizofika ngisho phambi nendawo ngenayo ngithi ukukhona umshumayeli uThombe ngiyafika ngene kuyena oyemphethe ukuthi nidlani uyena ozobona uyabona namhlanje kulukhulu nokuthi Nazareth lapha unemali okuyemhlanganweni ukuthi nigibele nahambe kulukhulu ngoba uma ngentela ngenisa ejokodweni lami sekufuna ngibatshene bonke abantu ukuthi mina ngilingiwe nesikhubekisa endlini Nazareth ushamba angazi ukuthi ngikuphi ufuna ngokukhuluma kodwa ngimfika mehaha kodwa kuhlungu khona phakathi kwethu uyazi ukuthi uma udliwa nje uyazi ukuthi uma kube kukudla lapha noma hleli sibabili noma hleli sibathathu uma ngeke ngafuna udilinki kangwazi lo drink umbuye ngophuza ngendlela efanele uma ngeke ngaphuma ngotha sakubeza ubaba uthi awuthele emshumayeli thela emshumayeli bese umthelela ufuna ngisho njalo kodwa ngokusifanele lokho ngoba siyakhona nalapha kobaba ngemuva akase kukhulekele ukuthi uma ufika ithuba lokufa ngapha sizokufa madoda lokho nje ufuna kuhlale kuphila kithi ukuthi ukufa kuseduze nawe kuseduze nami ukufa kusephakatheni into angikwazi ukuthi kuzofika kundlela itabalekile kuneyinto zonke uyabona futhi noma izingane zakho suhambile emhlabeni sikhulume kahle ithi ngani befika kuthiwa ikhulume ikoshame ikhale thina ngazi ngizothini ngizoqala phi ngiyephi ngobaba uyabona basihambe sinqoba nje emshumayeli kuthiwa makuthiwa ingane ayikhuluma nguyise ithi ingane ithi fika nje bithi hayi akuningi ngizokusho hamba kahle baba abese uyabona ukuthi inkulu into lapha khona into lapha emafonini kulezi insuku khona insizwe sanda kungcwabuyisa binqaba ukumngcwaba ithi ngeke ngimngcwaba ngoba kangenzela ngeID wazi wakhetha ukuthi enzele isecurity ingane akangayizali asikho amadoda esindlebeni lapha ngelinye ilanga ngangabuka lapha efonini umgcotsho omkhulu lapha ebandleni isidumbu sakhe santanta santula indawo ilode ehlenda emjondolo uthi indoda yami nalona abasekhaya uthi indoda yami
zikwazi mhla imali unayo, zikwazi futhi imali mhla ungenayo. Nikhona nhlayiso. Amen. Nomngakho futhi ufune kwazi mhla imali unayo, namhla futhi ungenayo ufune kwazi. Kodwa manje angazi ukuthi kwenzeka kanjani. Amadoda amaningi mshumayela esontweni makuthenga ukudla wonke. Wawuyisaphi lengane yomuntu kwalapha ekhaya? Amadoda aqhubezela lapha esontweni ashintsha imbala njengonwabu. Namhlanje igqoke kanje, sasigqoka kanje. Kodwa mekukhamu komkakhe lapha umuntu phambene. Kwenyanga senenhliziyo encane ngoba ufuna uthi ngaso sonke isikhathi ekucabanga ngithi uzokuphakelana ukuphakelana nje awukuthengile namkhulu. Iphinde indoda ikuthenge kulolu hlangothi lomama. Amacala angenakho lawo. Iphinde ikuthenge indoda ukudla wena usebenza ukugqigqela abangani bakho ngaso sonke isikhathi. Angazi ushembu uthi ubetha ngithini kini. Kodwa silapha nje ngoba sasithunyazwa uNkulunkulu. Kodwa sekufuna sikhumbuzane ke kodwa. Sengiyanga kwehla. Kubantu abaganene. Ayikho into eyisichitho njengokununga. Kubantu abaganene. Ayikho into eyisichitho njengokununga. Angazi makuyesokalana endlini. Amen. Ngisho izitsha. Uzonesa ngazo umnyeni wakho. Funa uyihlole kuqala. Andiyobe umhambisela ukumaya. Ngoba uma lethu kwayijwayela nini babili ekhaya. Yazi ukuthi ukunuku kuzala ukudipha okukhathazile. Ngoba kuzothi noma sekuphakathi kwabantu uhambise ngalezi zitsha. Yini ngoba sekuyijwayezi. Amen. Nani insizwa uma umbona umngakho ukuthi hayi umami uyabona ukuthaka lapha ezandleni yabo akungcono ukuze umfihle ngoba bekusakuthenga ndawo wamthatha ngoba ukuthi awumkami wenza kanje ongenani thana izitsha wena ubeke izitsha zakho uhlala uzelusi izitsha zakho zokuhamba ukuze ufihle umngakho. Angithi nawe ukufihlile ungakuthenga ukudla wena. Nawe mfihle. Angithi siyathandana. Asikho isidingo sokuthi ngidumisa imoto. Ngiye kwamakhude la kuphelelwa kwamakhude ngesansi. Ngihambe ngiye kwamakhude ngifike ngihambe nabangani bangifika sose sihle ngiyabuya hambe ngiphula ingomolo indlela yonke hambe ngifungula ngize ekhaya kodwa yazami ingane ngazidlile bebonani ngithenga lenyama fishiswe la ekhaya. Lapha phakathi kwethu kunabantu abahambe bohlala endaweni lapho kudliwa soft kuzo kodwa ehle usithatha isibindi sokudla uzuqede awusaordinary ukuthi lokho nguphathele ingane zami.
ngoba ufuna kamhla uhambile emhlabeni ingane bekuthiwa ayikhulume ithi yakhuluma bekhona intema lapha emphimbo ikhale ngoba icabanga izinto ezinhle ezenziwa ubaba ubaba engathathi intweni kodwa athi bengathi hambile ebuye ethi nakho ingane zami kunesifo boma bethu angihlasela uyabona umuntu ma ecelile ecela ingane yesihlobo sakho noma ucele yona noma kunjani nje lapha ngisala ungena ngigamanxe kakhulu senizothatha wasiwaneshwa amadube uwemshuma ucedile bazotshela umkhokheli ukuthi uneshwa wena uthatha unombiliyana umlethe ekhaya bazosho la ekhaya wena uyakuthanda yini wena ukuthi abantu bokuthuthe wena unjengoba unjani yeka nje kanje uyithandele yena bahamba abantu abahluka nakho behluka ngegama lakho nanka isuthi nenisazothatha akawunike isikhathi ngoba akekho ngaboni ukuthi kushubile uma uzogana nje akuyinike isikhathi futhi abanye abantu abashimisa izingane oma bethu okanye omngethu umuntu ohlakaniphile uyafuna ukubona umkhwekazi wakhe kuqala ngoba wazi ukuthi ingane umkhwekazi uyingane uma ufuna ukubona umkhwekazi ami ngizomfunda kule ngane manje uma uhlanga waziwa nje ukuthi awuthinteki vele sithi insizwa mayigiya sithi inkunzi yeyimfene iyosala imfene uyite njani nani boma bethu bathandene omakoti bethu nabo makoti bethu bebathanda uma bethu ngoba iyaphambana lento umama emthanda umakoti uza usethwele inzondo ngomama akayizwe ngabantu abangamfuni umama iyafika ingane yabantu iyamthanda umama hayi umama akayifuni nani insizwa msana uthatha isikhathi eside ubanigana ngoba into edala lokho ukuba khuluma kumkakhe sexabana noma wakho imali ngoba ungakagana phela imali uzodela uyiphushela kumama ukuthi akathengi ukudla isimjovo umama nemali mhlasa kufanele imali iphume ngima lengane yomuntu izoba isitha iningi leli niyashaya futhi inhlayisa ukuthi amacala angenawo la kodwa manje kuhlunga imvama angizwa kuthiwa niyabashaya abanye abafana ushaya umuntu ongaphindiseli futhi ubhasi ibhece nje wena kodwa phela angazi mhlawumbe imishumalo usuke ethi uzama ukumthulisa seyikhulume kakhulu ngafu uyabona umyane umuntu ewuhluthi hamba phezulu uthathe ungenani umqamela uphunga nomqamela uthi nya kodwa kugcineni kwalokho kuzofuneka idumbu manje mhlawumbe uma ningake uthule nje into isakuphethe kabi ungayikhuluma leso sikhathi ngoba into obukayikhuluma kumyeni wakhe sakudinile ngaleso sikhathi uzobheda vele akudinga ngabe salibona iphutha lakhe mina ngiyakhathaza ke inkonzo yami ayivamba noamen ngiyafisa ke bantwana bahle basesulwini ukuthi engathithi emakhaya nje inkonzo yami ngiyithanda ukugxilisa lapho ngoba amacala umshumayeli ngeke ngitshayele bakavunyelwe ukuthi ekhulume ngendaba yomuntu athi ozoyibika kodwa izinto eziningi efika kumshumayeli ekhathaza umoya eyibikwa ibandla kuye
Gcina umshumane sekhonjwa ngemini yesihlanu. Abekho abantu abayi-useless namhlanje esontweni abayintengo nagama njengabashumayeli. Umshumane ukhonjwa umfana nje ngemini yesihlanu ethe usungijwayela kabi wona mshumayeli. Uthi uyambona lo muntu ngaba ngemesabi kakhulu nje. Makhosazana ngathi ngayiphatha kahle. Niphathe kahle ngoba uyabona abantu bakhuzwa mihla namalanga. Kuthi emanini kahleni makhosazana. Ake nizame ukubasila abafana. Kube ngathi kuthiwa education. Uyabona ufuna nifunde emaphutheni abaphambili. Uma ngisho emaphutheni abaphambili ngisho kwintethelelo. Kulabo abayintethelelo manje babefana nani nje nabo. Ingakho ingoma kaShamba ithi inhlangano yokuba ngisake ngiyimele. Ngithe ngibona ngase ngiphakathi kwabo nabo bafica leso simo. Yini ke manje nilena ngabe ngisafuna ukufunda emaphutheni abo. Uyabona mshumane bungakuphuma lapha ngemoto nje noma ngolesihlanu noma ngolesingaka phakathi nensuku. Ubona amahloni. Futhi amphathi ngokuhamba phansi uzakugwalisela mshumayeli zenze sure. Kodwa ngiyambeka mina inyanga ezisihlanu bese bakhona umyosho. Uyabona abantu besathandana babona ngisho bambe edolobheni babambana ngezandla. Usenzima kulelo daba. Angime mshumayeli. Angime kodwa nje akuhlale kahle emakhaya. Ileyo nto nje ngifisayo. Ngoba ayikho into ehlungu njengokuthi uma kuze umuntu ezoguqa lithi akunakhona. Phela inhlayisa uthi imkhuba yenu umshumelo bekhona uyayazi yonke. Ukuthi ngeke nitshele ukuthi ngakho ufike wathi. Nalapha bomma bethu leziyangane fundisani ipheke ngoba ukukhuluma ukufika kho njalo lokho ifundiseni bayipheke uma isibona sikhulile ifundise nje ukupheka ngoba izocelwa noma yini kuzoba nzima ifika emsini umuntu ufuna ipheka uphuthu lesishebo ipheka olwamasi ufuna ipheka olwamasi ipheka lesishebo lutho kuzoshaya ithuba lokuba sifuna ayini umkhonyana izoshaya ikhilisi yenkulu. Ikhilisi yenkulu lehlangane nezingxenye ngaphezulu bawufika. Abese noma sihamba kodwa khona into elihlungu bekhona manje. Uyabona content ebizwa ngecontent. Uyabona manje abantu umuntu umecelwa manje kuyatrenda abo yonke into nje yabo. Zonke izinto ezinjena nje. Kodwa emveni komshado ngiyafisa ukuthi makhosazana menifica ithuba lokugana. Nani ngithethelele menifica ithuba lokugana. Funa wazi emveni kwale content khona umgane emva kwayo. Ngoba khona isikhathi esikhona uyabona umuntu indoda yakhe ingakabuza ukuthi uyaphila kahle la ekhaya. Awukathi hayi bafika khona. Ngoba yabona khona uma nisathandana abona khona uthando khona umgane. Uma nisathandana uyabona uma uza nje unethela ithile uza kahle usagqoka kahle ungagqoka iphinifa khipha ibele ngaphandle usagqoka nje kahle. Kanti ufika uma kwakhona isiphunzi nje esikuphuzu lakho ngikupolisha kuze bendaba wathi umqedwe ukudla bengihamba ngiyofuna uyibheki ngikhipha lesiphunzi esikulimasile kudlule izinsuku ngisikhiphe kudlule wathi kusuka kanti uqhuzuka bese emva kweceleni njengengane abengane miwa uyibuka leceleni kuhambe wathi usuka saganwenweke lapho kodwa lesikhathi usuqhuzuka umusethu shame ungangiqhamuka fela hambe buke phezulu sakuganwenweke la sekufuneka lezi ayalo lezi owanikwa sona ngaleli yalanga mhla uphuma kini ngoba lapho gananeni khona izinto ezinzima eyikhona funa ukubiza ukuba
Oh, inkosi ayibusa isiphama kwabayingcwele. Ingoma 227.